Ngesikhathi besicela ukufungani usamukele ephumeni kaNkulunkulu. Nje lobusuku olufika nalo ey'nhliziyweni zethu uNkulunkulu ukuthi isambisele lokhu esingakudla. Bona umkhoseli wethu ubabuzima ngegameni likaJesu esibesizwe ekhuluma kunye novalo. Siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu basana phakathi kwaleli ndawo namukele kulo ekhaya lonke. Amen. Khona nifayilwayo. Siyabonga kakhulu ukuphela kwenu phakathi kwethu. uNkulunkulu abe uNkulunkulu efiseni sibusise phezulu. Siyabonga njalo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, uJesu Kristu. Yesu Kristu inkosi. Yesu Kristu inkosi. Yesu Kristu inkosi. Siyabonga ukwamukeleka egameni likaJesu. Lona lokhu igama eliphethe amagama akhe. Sibonga ngezinhlanzi kazalwane osigcinile kwasekazalwane. Akukona ukuqonda kwethu nokwazi kwethu osimenza senze imusa kulokuthi lasinzelela nasiphelele. Kulesi sikhathi sazamansi kwesabeleka kibo esinye mina esingibekela abazela ngobufakazi emabethwana egameni likaJesu. Siyabonga bazalwane, sibonga nomkhanjelo, sibonga umphostoli nomama egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu, siyambonga uNkulunkulu ngani egameni likaJesu kube phakathi kwethu. Sibonga umusa kaNkulunkulu, siyambabaza uNkulunkulu wethu yena yedwa nje ositholele ukuphila. Siyabonga singokuhlabelela bazalwane lapha ngihlabeleli lapha ku-110 othi yelifanayo sizothabelela izesindele noma bekhona abangifakazi kanti sesibonga webathandwa
uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ukubingelela ibanga lesithoni nangesithoni ngibingelele ibabudlulele bonke ngibingelele nomama ngibingelele uJesu Kristu inkosi, kahle kahle kodwa la izikhali zalakhona kwami nje umsebenzi nokho ngegazi umzimba kodwa wenzekile ngendlela ngijabule kakhulu lokufaka khona ngizobonga uNkulunkulu kakhulu ngiyinde uNkulunkulu nginqumile ngiqale ngemikhankaso ngambona uNkulunkulu esiza inyani kakhulu ngizofakaza nje ngamandla akhe kade kukhona lapha kade ngihlanganyela khona ngisekhalezi ngambona uNkulunkulu engisebenza ngisekuyo leyo ndawo uNkulunkulu wangisebenza kakhulu waze wafika lapho esinqumeni sokuthi ngize enqabeni likaJehova ngiyabonga uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi. thena ngifike enqabeni likaJehova ngiyabonelelwa waqhubeka uNkulunkulu wawenza umsebenzi empilweni yami kakhulu ngoba nganginenkinga enkulu ngikholwa kodwa ngingaxolele uJesu Kristu inkosi ngitheme ngifike entabeni ngeze ukuthi ngeke ngikwazi ukuthi ngikhonze kahle uNkulunkulu nginalolu lomthwalo ngingazi ukuthi lo mthwalo ngizosusa kanjani empilweni yami uJesu Kristu inkosi ngabuza komunye wabafundisi khona iMaritzburg ukuthi inkinga la angixolele angixolele ngamchazela kakhulu ngangishadile ngishadile sahlukana nomthenyane manje mehlukana ngahamba nabantwana bengaziwa ekhaya ngahamba bebancane baze bakhula ngila engikhona bengazi kubo uJesu Kristu inkosi ngiyizwa mthwalo kodwa ngingasizakali noma ngibika kuphi nengibika khona ngingasizakali kodwa ngathi mengibikela umfundisi okhona entabeni wangisiza wangivula indlela ukuthi nongabe uyazibona ukuthi wena u-right ngoba ngangizibona ngi-right mina singekho isidingo sokuthi ngasiyingane lapha ngendlela engaphuma ngazi kuzokuba thina zincane uma nje zino-17 no-15 wayesethi hhayi inkinga yakho xolela kumele ukuthi uye khona emzini uyoxolisa uyobakhombisa iy'ngane nongabe-ke uzibona ukuthi awonanga wena uJesu Kristu inkosi ngase ngihamba-ke nokho ngangingabaza ngoba ngangazi indlela engangihambe ngayo kodwa uNkulunkulu wangisiza ngathi mengifika khona ngisaba ngiphelezelwa umzalwane ngathi mengifika khona safika ngathi besilingiwe uJesu Kristu inkosi semsinda ngangisaba wangingahambanga kahle uNkulunkulu wazibonakalisa kwangathi bebengilindile konke lokho engangiyitshela ukuthi kuzoba yikho ngafika uNkulunkulu eselungisile kusukela manje abantwana baxhumana bayaya ekhaya kade bengayi ngibonga uNkulunkulu owangengulela ubukhulu bakhe ukuthi angifundise ukuthi ngiphume yini ngoxolela engibaxolelayo noma isono ngangisibeke kubona kodwa ngakwazi ukuthi ngizehlise ngixolele kwaze kwakuyiswana kuhamba kahle baxhumana manje abantwana emva kahle ngisho nakuqobo siyaxhumana nabo kade besingabhekani ngizophakamisa lowo mandla ngoba kwakuyinto ayimthwalo engekho futhi onamandla
ngiyakwazi ukuthi ngiqaqe kanjani. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Nasekhaya bajabule mebethola ukuthi kwenzeke lokho. Ngiyambabaza uNkulunkulu ophilayo, ngimbonile kakhulu. Ngisazoqhubeka lezi khozi uNkulunkulu ngokwethembeka. Ngiyamcela nje engizokwethembeka njalo endleleni yami khona uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi.
ngajabula, ngagxumaxhuma, ngajabula, ngayibheka manje abantu indaba ingako ngicela uNkulunkulu ungithandile, ngajabula kwenze hawu kwakho, ngajabula, ngayizwa injabulo, ngazizwa ngigezeka ngaphakathi, kodwa kwawukuthi ayikho inkonzo lapha, bese kuthi yena bese ngakhonza leyo khonzo ngalalela, ngakuzwa umnandi, ngakuzwa ukuthula, ngayizwa injabulo, hayibo, ngajabula kakhulu-ke Nkosi yami. Ngiyamuzwa ubaba njengoba ngitelana eFalivos futhi yokuthi ungashiseli izinto, asingayishisi izinto, ngagijima ngayothwala izinto. Ngiyaxolisa, ngaze kuthiwa injabulo, kade ngisho ngizoshisa, ngajabula ngashisa, ngajabula ngenza yonke into, ngibhala, ngenza yonke into, awu ngajabula kakhulu. Ulo wangijabulisa kakhulu, ngathola ivangeli lomusa engangivele ngithe ngabe ngiyisifozezela ukuthi engathi ngathola ivangeli leqiniso, ngalithola ivangeli leqiniso. uNkulunkulu wangiphambi engikujabulayo nje Nkosi, ingathi uNkulunkulu engangisiza ngeze kahle, ngeze sengifinyelele phela kuleli vangeli ngicele ngilangazele. Kwase kwenzeka inkinga-ke langiphoza khona, yasithi ayikho indawo khona shothi ngizokhokha ekhaya ngikhoze. Lifika izwi lithi angifuni, lithi ngikhonzeni, lithi ngizokhonza ngibe ngiyakuthe ngathi ngithi ngiyahamba ngiyosizo ngiyangisiza khona ngabuya kubo engathi angenzeki, engathi ngenzeki, lithi ngiyohlanganyela kungathi izwi lengikhipha ngibona ubaba usibani ngathi beqhamuke ngisho ukuthi ngizobenzenjani. Ithi ngathi before kweshumi ungakhipha umuntu ogqoke izinto ezimhlophe ephuma ihambe lapho engathi khona isikhulu, ngathi ngeke ngiyaphuma abe ngiyambonga uNkulunkulu ungenze mina nguMakhuzana, ngilanga izansi kwasendiweni igama lakuthengisa. Ngikhumbula kakhulu uNkulunkulu empilweni yami, ngangithi ngikhona sonke isikhathi ngisawulele. Ngenzizwe nginecala ukucabana ngaphambi kaNkulunkulu ukuthi ngiyakholwa ngingakholwanga. Selokhu ngathola ikhayelezi ngazibona ukuthi ngikholwanga. Sonke lesikhathi ngakade ngikhuluma amanga ukuthi noma ngiqala ngikhuluma ukuthi ngitshela into ekhanda ngoba kuye kube nevosi elingishayayo elithi ubusisiwe umuntu ona engazi ukuthi ngaye kuwona ona wazi nesono esingayokuthetheleka. Ngizibona ukuthi ngibolile kakhulu ngesono esingathethelekile ngoba bengilo ngithi ngiyakholwa ngikhuluma izwi ngingakholwa. Kodwa enhliziyweni yami bengithi ngiyakholwa ngabe bengihamba njalo ngodumisa uNkulunkulu okufana nokuthi bengingamdumisi ngoba imiyalo yakhe yonke bengingayazi, ngingayenzi.
ngingazi ukuthi kukhonzwa kunonkulunkulu okuqondileyo. Ngasondelwa kwangigqibele iminyaka engisondela yona lo mthandazo engisondela ngidlula ngilele phansi ngakwazi ngikuvuka ngithathwa ngiphakanyiswa ngidlula ngendlela eyisimanga. Bangisondela umthandazo ngathi ake ngikhuleke ngalo mthandazo ngasethi ngibungu ufake ebhilithini. Kwabuye kwangifaka ebhilithini sesekusebhilithini ngase ngiyalalela la ngavuleka khona amehlo ukuthi kanti ngempela sihamba sithi siyakholwa ukuthi ukukholwa esikukholwayo uma singafikanga la ekhaya lethu uNkulunkulu uyena ula ekhaya lethu ngoba ngiyafisa ukuthi sengathi Nkosi nabanye abangakayazi le ndaba uNkulunkulu abendulele ngoba sifuna ukuthi baxoxele umdali bakwethu akuhambi kahle sithi siyakholwa kodwa sikholwa kahle ngoba akukho noyedwa umthetho ohambe uNkulunkulu esithanda ngayo. Sizihambela ngowethu nje sihambele kangazi nanokuthi nje iBhayibheli akasilazi asifake eBhayibhelini uma sisukuma sifakaza nencwadi ezibomu esingayazi nayo incwadi ebekade eyithandile. Selulokhu kuvuleleka iy'ncwadi zingena kwaze kwahlukela kuthiwa khona kudinga izolo la ekhaya lethu izolo ziyavulwa. Ngayithanda le nto uma sengizwa abantu bebefakaza ukuthi uma kuvula izolo kwenze kanjani ngabhukha nami ngayithola idethi yami sengibhukhile sengithola idethi yami ngalala 3 days. Kwasengathi kunendawo enemizimba eminingi kodwa manje ziningi angizazi ukuthi angibala ngibelela ngingabona angizazi angathi ngiyahamba nje ngiyahamba kodwa uma ngihamba kubekhona into engena kuyona uma ngifica abantu abavunulayo ngathi bambathele ukuthi baye ekuthebeni bese ngiyaphuma lapho uma ngiphuma lapho ngihlangane nomunye wakhona ngifunze ukuthi yazi ngizizwa ngathi ngiyageza ngifisa ukugeza bese ethi yena hayi woza ngikhombisa indawo la ungagezela khona uma ngiqala ngigeza ngivele ngiqale ngigezela izitho ngithi bese ngithi mina yazi angathi umzimba wami uyanuka angathi ngathola indawo yokugeza umzimba bese egoza ngikhombisa uma ngithi ngiyafika lapho ngithi ngithola umphongolo ogcwele ngithi ngiyawuthatha ngawuphilwa ngithiwe usibulakho ngawukhanalo ngiphelwe omunye esiwapho sengiyabona ukuthi usuwapho ngoba mina sengiqalile ukubhala izolo manje usuwapho lomphongolo sengigeza lawo umzimba bese kuba khona izwi elithi ngimina angathi uma ngiqala ngigeza ngithi kube khona izwi elithi bekunganiki wena kunika izifiso elingaphakathi kuwe. Ayibona Nkosi ngididekile manje ngingazi ukuthi yini lena kwenzakalani. Kuthe uma ngithola ukuthi ubaba umpostoli uyeza la ngijabule kakhulu ngithandaze ngi-antenzile ngithandaze ngithe uma ngicalele ukuthi lapho ade ngijabula ngendlela esimanga ngibona ngathi ngisekhaya kuhlatshiwe uma kuhlatshiwe ekhaya sengase sihlukanisiwe yonke ukudla ngokujwayelekile kwamadodakazi kodwa mina nginakho. Sengiphathe kabile ngibuze ngibabona abantu bepheka inyama yabo behamba ngithi mina hayibo eyami inyama yikho abantu ukudla kukho abangiphendule bayahamba nenyama yabo bayangishiya kodwa ngithina ngathi manje angisazi kufanele ngenzeka ngene hayi angisenendaba. Bese kuba khona umama nje ongena afika avula ibhakede alikho elisho nje ibhakede athi nakho konke ukudla kugcwele ibhakede manje ngiyobheka ukudla nje kwey'nkukhu nje zodwa akunayo mina inyama lami. uJesu Kristu inkosi angathi futhi ngijabulele leli bhakede hawu ngivule noma engangakeni ngangaka ngijabulele leli bhakede bese ngiyaphaphama. Kuthe uma kuhlanganiswa le nkonzweni ukuthi kuzoba umpostoli kambe kuzokwenziwa njani engivule emoyeni ngoba ngangingemali ngingenakho ngithole ukuthi uma kufanele angakuzoza ngedwani ngile ngivulela ngithi uNkulunkulu leso sibusiso esiyokhona ngiyasithanda kodwa nginalo ngithi ubaba umpostoli wethu ungayiceli imali leyo ngitshela nje Nkosi kanginalo okwenzelezela ngelinye ilanga kwaCalifornia ukuthi ngiyabheka imali efakayo ifakwe usiso wakakhanyile ngazala kumngane omntana ngiphinde ngithi kodwa Nkosi yami ngizokwenza mase ngithi ngiyobheka ibhalansi ebhalansi yami yayithi ngangina-27 rand ngangiyazi kahle uma ngithi ngiyabheka sengino-200 sengino-200 sesu-ebhekile phezu kwalokho ngithatha ngithandaza ngikhuleke ngijabule ngithi uJesu Kristu inkosi ngihambe ngiyoyikhipha ngithi sengiyaya kuyokhangalisa khona uNkulunkulu uyisimanga ngempela imali ungayiceli ibizo legama kodwa nje bika inkinga uNkulunkulu uyenzela ngibone uJesu
Kristu inkosi. Ngiyambonga ukuthi basuke bazalwane osithole ithuba nomunye nami ongafakaza ngayo uJesu ngalo igama likaJesu Kristu inkosi engilibonile empilweni yami. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngixolisa abazalwane ngisashonga ukuthi bani uma ngidlulele emthambeni. Ngixolisa kakhulu bazalwane. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Ngiyambonga uNkulunkulu ongihlanganise noma uMasilesi ungangithuki. Yebo bengikholwa ukuthi ngifundisiwe, kodwa ngokuhlangana sixoxa nje naye, sixoxa ukukholwa, siyaxoxa nje usithi uyazi ngekhaya lethu. Hhayi ngide ngempela angazi ekhaya bese engixoxela-ke bese ethi ngizokufaka ekhaya bese ngiyathanda ukuthi angifake ekhaya lethu. Uma ngingenayo ekhaya lethu, hhayi ngize nje hawu kuhambe ngiyibone ukuthi lo ngihamba ngithi ngisindisiwe, ngiyakholwa ngoba bengisho lokho kumuntu, ngiyakholwa mina ngisindisiwe. Kodwa kuthe uma ngingena ekhaya lethu ngizwa izwi uJesu ekhuluma igama likaJesu Kristu inkosi, ngabona umehluko, ngayibona nje ubuzwe bami ukuthi lokhu ngihamba ngithi ngisindisiwe kanti nje ngiyafana nje nabantu bonke, angikakakholwa nje ngoba ngayibona ubuzwe bami ukuthi konke okuningi bekungekona mina ebengithi kuyikona uJesu Kristu inkosi. Kodwa kuthe ngokungena ekhaya lezi ngayibona inkosi, ngabona la ingikhombisa khona izono zami, nala sengikhuphile izono, sengiqalile-ke ngivala. Ngakubona ukungola ebengikukho ukuthi ngingcole kangakanani. Bekungafanele ngaze ngayithola namagama engangiwazi ukuthi ngihambe ngithi ngiyakholwa ngisindisiwe. Mase ngibona lokhu ukungcola engikubona empilweni yami, inkosi uJesu ingamvulela kona ukuthi ukungcola okungaka, angikwazi ukungcola okungaka ebengikubona bekuvuleka. Ngibona engathi ngibona amathande achitha udoti, ngiyaphosa udoti, ngiyageza amanzi angcolile nje kukuningi nje. Kodwa nje ngiyambonga uJesu ukungena ekhaya lezi, ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi oye wangenza wangihlanganisa ukuthi ngibe sekhaya lezi, ngabona ukweduka kwami. Ngiyahamba-ke bazalwane ngokuqaphela, ngiyabhala nje, ngiyaqhubeka usuku nosuku. uNkulunkulu uyangambulela nje, uyangambulela, angambulele, angikhumbuze. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, uNkulunkulu kuyela ngisiza-ke igama likaJesu Kristu inkosi. Ngixakekile, ngihlaselekile, ngike ngahlaseleka kwabe ngathi ngishaya i-stroke, kwavele nje uhlangothi lakhamba layekela ladedela konke nje. Angangazazi ukuthi kwathi angingafikelwa ngayisiyezi, ngafikelwa yisiyezi. Ngamemeza igama likaJesu Kristu inkosi. Wangibona uMam'Hlongwane, uBobuhlongwane. Mangiyazi ukuthi yini kodwa ngiyamtshela ukuthi ngithi uhlangothi liyehle liyadedela, ngisakhona ukubamba lutho, angikhoni ukwenza lutho. Sakhuleka naye ngabiza uJesu Kristu inkosi. Ngesikhathi sikhuleka sibiza igama likaJesu Kristu inkosi, kwakhona ngathi khona umemezayo lethe uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Khona lapho masinyane nje ngabuyela esimeni sami, kwaphela konke. Ngamangala, saze samangala ukuthi hawu linamandla igama likaJesu. Samangala nje ukuthi kanti ngoba besilifunda nje naleli vesi, sisakholwa nje sikholwa, besilifunda leli vesi, kodwa kushuthi besingakafinyeleli kahle kulo. Silethembe, silikholwe uJesu Kristu inkosi, ngoba lona lodwa nje izwi lifuna ulikholwe. Uthi uma ulisho uphinde ulikholwe, uqinise ngokulikholwa, ngoba kubalulekile ukuthi likholwe izwi likaNkulunkulu lizokusebenzela. Emhlabeni liyabasebenzela-ke abalikholwayo igama likaJesu, uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kuNkulunkulu. Ngizocela ukuthi kube nobufakazi, asibone ubufakazi. Ngizocela uma ngisibani asibone ubufakazi noma kaJesu Kristu inkosi.
Siyabonga Baba yethu onke ukuthi uphile empilweni yomuntu kuba khona ushintsho. Uma sivuna izolo siyagcizela emzimbeni siyazela emphefumulweni sihlambulule ziningi zethu. Siyabonga Baba yethu onke konke okungakusayo esesivile siletha izimo zenu. Siyacela yonke sibusise lowo nalowo okhulumile nalowo nalowo olalelile impilo yakhe izoshintsha. Siyabonga kaningi Nkosi yethu Jesu Kristu ophilayo, uJesu Kristu Inkosi.
Ngithathe leli thuba ngibingelele egameni elinamandla kaJesu Kristu waseNazaretha. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kakhulu bazalwane uzosiyaleka. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga, ngithanda ukubingelela ngibingelele ubaba osekhona phakathi kwethu, ubaba uMkhubane, ngibingelela ubaba wethu uMkhubane. Ngiyathoba kakhulu, siyathoba ukuthi bephakathi kwethu izulu lingena lapha. Siyambonga uNkulunkulu omningi ngoba konke kwenziwa uNkulunkulu ukuthi ubethanda bengike ngikhona ukufika namhlanje, kepha siyambonga ukuthi ugcinile indlela yonke naze nafika la. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela madlanduna, ngiyabonga ukuthi ube khona. Ngiyathoba kakhulu ukuthi ube khona phakathi kwethu. uNkulunkulu ekade ngakukhumbula. Ngibingelele umama uZulu, ngibingelele umama Makhuzwayo, umama uMathuli, ngibingelele bonke omama uMamDongwane, ngibingelela nonke egameni likaJesu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga-ke bazalwane ukugcinwa uNkulunkulu kuze kube lesi sikhathi. Ngwakadube isibongo, uNkulunkulu wangenzela umusa, ngisindisiwe. Ngingakaqali ukuqhubeka nendaba, ngithi kulapho phansi kwaleza intaba uNkulunkulu waba nomusa nje, ngoba ekhaya ngithi mina ngedwa insindiso yangifica ngiseMpumalanga lapho engangikhona, kepha ngangisonta njengabantu bonke ngikhona, kepha ngingakafinyeleli ensindisweni. So uNkulunkulu wanomusa, kwathi kuseMpumalanga ngathola khona ivangeli. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. So ngaqhubeka-ke ngakhonza. Mina anginaso nesikhathi eside ngisindiswe beku-2008. uNkulunkulu wanomusa, ngithe ngisindiswa ngase ngifuna indawo yokwakha ngoba ngase ngibona into engiyiphethe ekhaya kithi babevele bezoba nami, kepha ngomsa kaNkulunkulu sengisindisiwe ngayithola indawo nansi la engaphezulu. Ngase ngisuka lapho sengisindisiwe ngahamba ngawalanda bonke abakithi ngabatshela ababehleli kusenesikhathi, ngoba kuhle uma uthola insindiso ekhaya uyikhulume uyisho ufike ubatshele. Ngabalandi phela beza la bafike bahlala ngabatshela konzwakele, angisakwenzi ukuthi nokuthi. Uma nishonele nilambile konke nginani ngabakithi, kepha kule mkhuba eneniyenzayo mina angisahlanganyeli kuyona ngoba sengithole uJesu Kristu inkosi. Lokho kubalulekile. Nasekhakithi labalelele lenkinga noma benza konke bethawu bapho bana bakithi abanankinga ivangeli lithi ngishumayela imihla namalanga, noma kwenzeka uNkulunkulu engikhumbula abantu abawuba nenkinga abantu bangaphandle, ngoba kithi ngibatshelile ukuthi mina ngikanje, futhi ngisho benza izinto zabo lezi engihambisani nami, ngabatshela ukuthi asikho isidingo sokuthi bangitshele noma bangibikele lokhu engabatshela ukuthi mina angingeni khona.
uJesu Kristu inkosi. So uNkulunkulu uhambile nambazalwane, uNkulunkulu ngimbonile kweyami impilo futhi uNkulunkulu ungithandeke mina, ngikhuluma elami iside ngoba umfakazi. Iy'ndawo engidlule kuzona kungabe angikho ubudala, ngabe futhi amathambo amhlophe kudala emathubeni. Ngithe noma sengisindisiwe, uNkulunkulu waba nami, ngisemsindisiwe nje abangaziyo labawutela ubufakazi bami la ngaduthula yonke le ndawo inhlamvu zagcwala umzimba, kepha isimanga sokuthi ngasinda kanjani. Ngagula emva kwalokho futhi ngagula la abazali babefika bezokhuleka la bethi uDube ayase. Betha kuzobe yimina embaqinisayo ukuthi cha, ngikala ingoma abazali bethi hawu wavele mamdulo washona umuntu, kepha uNkulunkulu emuhle ngikhona namhlanje. So uNkulunkulu ngimbonile empilweni yami, uJesu Kristu inkosi. So ngiyamthanda kakhulu-ke. Ngingakaqhubeki, ngiyabonga baba uNsibandi, ivangeli lokulona liyaphila, lingamandla. Ubaba uNsibande ngimaze isikhathi esesisidanyana ngoba ngishekhwezini, ngakaze ngifonele bengifonele uma kunezinto ezithize ukuthi baba ngisize kahle, angitshele okuningi ngiphushe khona akangazi, kepha izinto azenzekile izinkulu. Ubaba eSinonkatha owayesethi ubaba uNsibande kanjalo wangithathile inamba ngaze ngomfonelayo. So into mina ngingakasindiswa iyodwa into engangiyifuna, ngangifuna ivangeli leqiniso, ivangeli eliqondile, hayi ivangeli elithe. So ngathi uma ngumlandeli ubaba uNsibande, ivangeli lakhe alisolisi indawo, liqondile futhi lihlanzekile, lihliki njengoba kushizo kaNkulunkulu. So ilelo vangeli mina ngifuna ngoba ayikho into iyingcabano into evuthi mhlawumbe abantu singezwani nabo ukuthi izwi kaNkulunkulu abalifundi. Ngiyazi amanye amabandla awaliphathi ngisho iBhayibheli, kepha mina ngayisiza noma ngangakasindiswa leli iBhayibheli ngalithenga ngithi ngo-2008. Noma ngakasindiswa bengiyanalo esontweni, angithili ubuthelezi, umfundisi ubuthelezi walishumayela laze lahlaba leya mihliziyo. Hayi, angitshelanga ukuthi manje ngiyasindiswa, imina engayela ngathi ngiyasindisa impilo yami ngiyinikela kuyo. So hamba-ke kwaze wafika ukuthi ngibe umfundisi. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ohambe nami. uNkulunkulu ungisuse ey'ntweni ey'ningi futhi ngimbonile la bengisebenza khona. Uma ngakubalela bengeke ngikhishwe ekuseni emotweni, ngikhishwe kuthiwa phuma kule moto ngoba bengidrayiva izimoto lezi ey'thutha imali. Ngikhishwe ekuseni ngithi mina ngiyahlushwa, umuntu ongapha komunye udrayiva ngokuthi kushaya u-8 kuthiwa leyo moto leyo iduduliwe, udrayiva wakhona ufile ungabe kufeni. Ngikhumbula kahle ukugcina kulaba abanye bonke kwakuyibhumu langena ekuseni, ngathi ngisemotweni sengithi ngiyahamba, umuntu ngafathi phuma, get out, ngena udrayiva uzodrayiva imoto eyi-standby. Athi moja yini sojwalulu ngibuye futhi ngithi kuzozazi kuyangiphephisa wathi umuntu ngakhona usedutshile wakhe endaweni yami. Kuningi okwenzekile uma ngase ngithula ufazi wami ngafayele sihlale isikhathi eside. Okunye uma ngikusho abantu baye bethi mhlawumbe lokho ngikhuluma kulona iqiniso, kanti ngempela uNkulunkulu uhambile nami, ngimbonile kweyami impilo. So ngiyambabaza kakhulu amandla akhe. So into efunakala abazalwane bengikhulumisa ukuthi uma ngabe usindiswa ubethe uJesu, uma ngabe njalo nomuntu noma ephisa umuntu ethi hamba uyoziveza kwababili. Ivangeli liqala ekhaya, lisuke ekhaya kumakhelwane, lisuke kumakhelwane emphakathini, lihambe njalo. Omakhelwane abami ngibatshela bangafakaza ngikhuluma manje, bangasho ngisho la ngiyahamba la ngihambe ngibashumayele. So into kaNkulunkulu awuphuli nayo. So sizoyenzile Nkosi-ke bazalwane, ngizocela ukukhulekela izwi leNkosi, ngizocela sikhulekele bazalwane. Baba wethu namandla akho, Baba wethu uphakemele izwi lakho.
Baba ukuthandeni ngoba uJesu Kristu siyahamba ngokodwa siyalizwa izwi lakho uyasonda umalose siyamazi uJesu Kristu inkosi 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 uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, namhlanje ngizokhuluma phansi kwesihloko sithi ukukholwa ngizoxuba nemisebenzi yakho. Kepha isihloko sithi ukukholwa nemisebenzi yakho noma ukukholwa nemisebenzi yokukholwa. Haleluya. Angizofunda incwadi eziningi bazalwane, ngizofunda laphana kumaHebheru chapter 11. KumaHebheru chapter 11 sizofunda lapha ngithi chapter 6 benzeka mamuntu ukufundela amaHebheru chapter 11 uJesu Kristu lapho uthi khona ngokuba lokhu uza lapho uthi chapter lapho uthi khona ngakho-ke verse 6 kumaHebheru chapter 11 verse 6. Kepha-ke ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa, ngokuba ozayo kuNkulunkulu umelwe ukukholwa ukuthi ukhona nokuthi ungumvuzo walabo abamfunayo. Amen. Ngicela bese ufundela ekaJakobe, ngifunde zonke. EkaJakobe chapter 2 verse 14 and 17. Chapter 2 verse 14 and 17. ukukholwa kufanele kube nezenzo. Kusizani bazalwane bami uma umuntu ethi unokukholwa kepha engenayo imisebenzi na? Ukukholwa kungamsindisa na? Bazalwane 17. Kanjalo-ke nokukholwa uma kungenayo imisebenzi kufile ngokwakho. Hallelujah. So bazalwane, isihloko ngikhuluma kusona lana ukukholwa. Bazalwane, akukho uNkulunkulu ongamthokozisa ngaphandle ukuthi umuntu akholwe. Ngamanye amagama, uma ngabe noma sisindisiwe noma sikhonza uNkulunkulu, into ebalulekile efanele ukuthi ibe khona kuthina ukuthi sikholwe, ngoba ukukholwa ikhona okwenza ukuthi izinto zenzeke. Ukukholwa kwenza ukuthi umzalwane izinto azifunayo azidonse zize kuye ngoba ekholwa. Yingakho maqhubeka lithi ukukholwa okungenamsebenzi kuwukukholwa okufileyo. Siyazi-ke uma ufunda la kule ncwadi kade funda ke uMamdube ngithi verse 19 uthi-ke namadimoni imbala ayakholwa athuthumele
Mina-ke ukukholwa engikukho namhlanje ukukholwa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uJesu Kristu inkosi. So uma ukholwa egameni likaJesu, ukukholwa akuhambi kodwa. Ukukholwa kuhamba nezwi. Yingakho uma ufunda amaHubo 1:19 uzofunda 11 uthi enhlizweni yami ngilonda izwi lakho. Kusho ukuthi ngamanye amagama uma ulonde izwi likaNkulunkulu walilonda ngaphansi kwakho ebese ungalenzi futhi ungakholwa ngoba into eyenza izinto zingenzeki ilokuthi ukukholwa kwethu akufinyeleli kule level uNkulunkulu afuna ukuba kufinyelele kuyona. Yingakho ukukholwa kuyathatha kuhamba izwi liyohlaba inhliziyo. Uma inhliziyo isishaywe yizwi likaNkulunkulu ebese kuba khona ukukholwa, umsebenzi uyenzeka ekholweni. Manje uNkulunkulu akukho ukumthozisa uNkulunkulu uma ukukholwa kumuntu kungekho. Ukukholwa kubantu laba babezwe noma kubantu abangakholwa, uma umtshela ngokukholwa kuyena ubone ngathi thina kahle ekhanda asiphilile ngoba uma ngabe ukholwa izinto ezingakabonakali ukuthi kumnyama uthi phepha akunyama wena mawukholwa. Lingani ukukholwa uthatha lezi zinto kuyidonsa kwelikamoya zisefike. Ingakho kuthiwa uma ufunda lona izwi kaNkulunkulu lapha nesifunda khona la eqaleni verse 2 3 uthi umhlaba wonke ukhona nje wadatshelwa ngezwi kaNkulunkulu. Izwi eliqalayo lihlaba inhliziyo ebese kuba khona ukukholwa phezu kokuba sekukhona izwi. So ukukholwa engukusho ukuthi uma ngabe umntwana kaNkulunkulu ukholwa akukho okungenzeki. Akukho okungenzeki kumzalwane uma ekholwa. Into esikwenzeke ukuthi ukholwa kwethu level yakho isuke ibe phansi ngalendlela ukuthi noma ugula uthandaza ngenxa yokuthi awunakho ukukholwa ebese bese uyithola ungaphili. Ngeke ngaba nenkinga yalengalo le. Ngangena egrupini yekhaya ngasho abaseRoma ngathandaza. Akuphelanga iviki alisekho ibivele ikhathale lengalo le. Ibivele ikhathale. So bonke uma ngabe ukukhuluma usathana nayo into ayisaba usaba umuntu onezwi okholwayo akamelani naye ngoba into ehlula usathane yizwi likaNkulunkulu. Ingakho uJesu uma ngabe ehlangana naye kade ekwi-fasting ye-40 days ayikho into ayikhuluma naye wamtshela ngezwi likaNkulunkulu. Ayikho into exosha amadimoni noma exosha yonke imimoya yomnyama kepha ukuthi ukholwe ufake izwi udlizwe bese uyakholwa konke kuyenzeka. Kwesinye isikhathi abantu bayagula, abanye bahamba nokugula ngenxa yokuthi noma bekhuleka noma uma uthatha umthandazo wekhalezo uthatha unokukholwa akukho okungenzeki kuyenzeka ngoba uyakholwa. Ukukholwa ikhona okwenza ukuthi umzalwane futhi nakhona ekholweni bazalwane kufanele sekusho ukuthi akunjengoba wena ungacabanga. Nasekholweni zikhona iy'nsalela ilokuzana ivivinyo zakhona. Yingakho uma ubheka u-Abrahama uGenesise chapter 22 esemtholile u-Isaka kepha uNkulunkulu wawe wamvivinya wathi akathathe le ndodana esethembiso ahambe ayonikela ngayo eMoriya. Abazamasholo ukuthi u-Abrahama wayethatha indodana yakhe bahamba nayo. Iyabuza ingane ukuthi lezi nkuni lezi ngoba ngiyayibona kokukhona iphi kanti impi yomhlatshelo. Sekwabuzama ukuthi usho ubaba ngoba ngiyamkholwa konke akushoyo right. Konke akushoyo ngizokwenza. Umvivinyo wabo ukukholwa ukuthi unakho yini. Kwesinye isikhathi ungathi noma ukholwa wenza konke ufundiswe izinto ehamba kahle empilweni yakho ebese ngathi ezinye izikhali lezo zinto zisuke zifuna ukususa la ukhona zifuna ukusa kwenye indawo. Ngoba nasekukholweni ama-level awafani. Ubaba wethu nangulana izimpi ahlangana nazo akuzona izimpi engeza kuwe ngoba umncane kunazo kwi-level yokukholwa.
So ngamanye amagama ukukholwa kuyilona thuluzi elifunakalayo kubazalwane noma kuyiyona ndlela okumele sihambe ngayo. Akukho kunye ukuze sihambe ngayo kokufuna uNkulunkulu asikholweni. And futhi uma ngabe ukholwa ukukholwa ongenazi izenzo akufana nokukholwa okufileyo. Uma ufunda uJohn chapter 4 kunalo mfazi waseSamaria wathi mangabe ebuzana noJesu esho konke wathi wakholwa umkholwa uJesu ukuthi lento ayishoyo iqiniso, wagijima washiya imbiza wayotshela abasesama bathi iSamaria ngenxa yalo mama okhuluma kwakhe bakholwa ngenxa yalo mama lo. Ababake besabuza ngezinto eziningi. Ngamanye amagama ukukholwa kwakho kade abantu bethi ngeke wena uzukholwe ungamenza omunye umuntu akholwe ngenxa yokuthi bebengakholwa ukuthi ungakholwa. Kunzima kabi ukuthi umuntu mhlawumbe umuntu emayidumile lana. Ingakho bamangala mangabe uSawule uSawule lo uPaul uPaul uma bembona ukuthi babemangala bethi umsazi wakubulala kanti usemukele into enamandla ivangeli likaNkulunkulu. Ngakho ekholweni masiqiniseke ukuthi masihamba kulona sihamba ngokukholwa, sihlezi kuye, sihlezi. Futhi akwazi ukuthi uma ukholwa qiniseka. Yingakho mangabe sesingabazalwane asifundi izivangeli ngoba okunye sikwenza ngendlela esicabanga ngakhona izwi singazi ukuthi. So kubalulekile ukuthi izwi kaNkulunkulu ezintweni zonke noma kuleyo nkinga obhekana nayo noma izimo ezikhona lithini izwi kaNkulunkulu kulezi zikhathi zamanje. Izwi kaNkulunkulu ithini imibhalo engcwele uma ubheka lesimo samanje. Ngoba iBhayibheli liyakhuluma futhi blood prophetsile ngezinto ezenzeka manje efuna laba abantu ababambe imfihlakalo, abantu bokukholwa abaziyo ukuthi uma ngabe kwenzeka kanje ingenxa yokuthi kukanje. Ngoba beqamba manje bethi kunje kuyabuya uJesu. Hayi uthi sekuyiyo imhele, sekuyikho kwathi uJesu uma nibona amahemhemu noma nizamahemhemu noma nizwane kobe senizobuya. Uyichaza kahle uMathewu chapter 24. Uthi asihlaleni silindile masilindile sikholwa inkosi uJesu. Ngoba akukho okunye okosisiza ukuthi sikholwe futhi ukukholwa okuhle awuhlali nakho. Ukukholwa masukholwa inkosi uJesu uyathatha kunjengoba abantu abanenzuzo ukuthi unike omunye noma ivangeli liyadluliswa. Akumele mangabe ukholwa uhlale nezindaba ezimnandi zevangeli ungabatsheli abanye abantu. Ungasizakala uhlale wedwa ungayidlulisi lento kaNkulunkulu. Lezi khaza manje ukusoyela abantu abazohamba bathathe lo mphongolo noma bahambise lezi indaba lezi zokukholwa bayihambise kubantu ukuthi uJesu uyabuya masikholweni masishintshe abantu basuke ezindleleni zabo ezingabasizi bakholwe inkosi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. So bazalwane namhlanje sisazongena ukuthi ukubuke nawo ukukholwa kwakho ukuthi sekukuliphi izinga. Ngoba esikhathi esiningi sithola simelene singakwazi ukunqoba izinto kunezinto eziphambi kwethu kanti thina sisuke sacabanga njengezwe sangaba nakho ukukholwa yonke into uma uyenza noma uthandaza. Okokuqala kholwa ukuthi uma usuthandaze wathi uNkulunkulu futhi uzwile ngoba ungakathandazi uNkulunkulu usuke sazi uzothandaza uzothini. Ngoba ayikho into efihlakele kuyena. Hlala asikholweni. Masingathwazana singabazalwane sisume izinto kuze phela kube nemoya egcwala indlu noma kulezi zikhathi zamanje kube khona izinto ezenzakalayo. Bekhona abazalwane befayethina okwethu ukukholwa uma sinakho kahle uma kukhulekela umuntu lo muntu ngempela aphile. Uma simkhulekela sikholwa lokhu bekumele ngaba akekho umuntu kahle esithi masina endlini ebesagula. Bekumele mangabe sikholwa kungabi bikho abantu endlini kaNkulunkulu abanezistroke. Baba nezistroke kanjani abantu
bekhona abantu bokukholwa, bekhona abantu abathwele umphongolo kaJehova. uJesu Kristu inkosi. So namhlanje bazana bekuyilokho ebekusenhlizweni yami ukuthi masikholwe inkosi uJesu. Masikholwe izwi lakhe. Masikholwe ngazo yilokho nje benginakho lezi zinto ukuthi izikhathi esikuzona zidimanda ukuthi umuntu ngempela makathathe inhlangu zakhe, makathathe izikhali zakhe ezokulwa njengoba kusho abaseFesu chapter 6 uma ufunda ku12 uhlobani zonke izikhali kuze sikwazi ukumelana nalo uNkulunkulu walobumnyama, nalo uNkulunkulu odukisa isizwe, nalabo uNkulunkulu abadukisa isizwe. Masiye uNkulunkulu sihlome ikhali kamoya engcwele silwe nalempi lena. Ngoba zonke izinto ezenzakalayo abantu abafuna ukukholwa noma ungamthimazi abantu bafuna lokhu okungekhona ukukholwa lokhu kuhambele nezwi kaNkulunkulu. So senenhlahla sathola amadoda kaNkulunkulu, sathola abafundisi abakhuluma iqiniso. Nangu baba usakhuluma iqiniso levangeli eliqondile engeke usifole ndawo ngoba liyilo futhi aliguquki. Leli vangeli alikhona eqaleni kuseyilo naleli ivangeli abantu abashintshayo lishintshwa yithina ngokuthi asifuni ukuthi sikholwe uNkulunkulu, sifuna ukuphambanisa izinto singakholwa inkosi uJesu. So ilokho benginakho bazana ukukholwa uma ungenaze zenzo asibonakale masibe ukukhanya ezwini. Noma uhambaphi bekumele kubonakale ukuthi lo uyakholwa ngenkambo yakho, ngoba bazalwa asingathi masikubantu sifane nabantu. Abantu bokholwa abantu efanele bavele, abantu efanele bathenjwe izwe. Uma kukhona bona kube khona isixazululo, kwazi ukuthi uma ukhona ubani khona umama okhona inkinga basicela bezicela sikhulekele. Manje ukukhuleka kwesinye isikhathi bakhulekela ingoba bakuthembile ukuthi uma ukhuleka bazophila. Uma futhi bekholwa ukuthi bazophila abantu, uNkulunkulu abenzele umusa. Ngoba basuke benokholo enhliziyweni zabo ukuthi njengoba ngikhulekelwa nje ngizophila. So namhlanje angingalona isikhathi eside. So ngithi asimbonge uNkulunkulu. Masizame, masiqinisekise ukuthi siyakunyusa noma sinyusa amasokisi singabazalwane sila. Sisekhale ukuthi uNkulunkulu senzele umusa. Iy'ntshumayelo ziza njalo. Sekufanele uqine kakhulu ekukholweni, ukubambe zonke lezi iy'ntshumayelo uy'bambe ngokukholwa egameni likaJesu. Ziyawenza umsebenzi kumuntu othe uma zifika lezi iy'ntshumayelo wathola uvule isikhala zingene ekholwa, ziyawenza umsebenzi. Uma ukholwa futhi uma usukholwa kahle abantu bathi uyathakatha. Bazokutshela bathi uyathakatha. Yini indaba nawe uyakholwa? Mina into yokukholwa ngihamba isikhathi eside, kuthatha isikhathi eside ukuthi ngize ngifinyelele ensindisweni ngoba ngihambe ngiphenya. Ngithi uma ukanje kwenziwa khona nje kulebe ngihlupa ukuthi kuyenzeka ukuthi abe isangoma, kuyenzeka abe inyanga, bese futhi abe umfundisi. Ngiphenya kwangithatha isikhathi eside ngaze ngazothola iqiniso seli-ede ubaba nami. Isindiso nje imile ihlini. Mina ivangeli engangilifuna wasekuqaleni ngangifuna ivangeli elingathwali umthwalo, ivangeli elingaqubi lutho, ivangeli likaNkulunkulu lodwa. Hayi efuna ngoba imithwalo ayingeni. So amavangeli akhona impela ungawabona uhambe bona sesihlangane nawo siwabona athwele konke kuphakathi endlini kaNkulunkulu, konke kuvunyiwe cha esindisweni ngeni konke. Izwi kaNkulunkulu nje liyinkemba esiyahlukanisa okubi okuhle. Izwi kaNkulunkulu lelo. Awukwazi ukukholwa ngapha ubambe esinye isikhwama noma ubambe okunye. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. So yilokho asibambe leli vangeli, sibambe ngokukholwa, abantu baze bafakaze, baze babone ukuthi nangu futhi uma uhamba kahle noNkulunkulu unembe wakho ugezekile, uhamba kahle, wazi noma abantu bangaqamba amanga ngawe, kepha uma uhamba kahle noNkulunkulu uyakumela. Mina nginamahloni ngevangeli engalimukelayo enguthandaza ukuthi lokusindisa kwami, insindiso yami, ukukholwa kwami uNkulunkulu angisize kuze kube sekupheleni. Ngoba nalama mase sisekholweni noma sisensindisweni sisindisiwe
Isindiso manje sisahamba ingakho nje ukuthi asihambi ngokubona sihamba ngokukholwa izwi likaNkulunkulu likithi. Siqhubeke masisethi sisahambe ngoba sihlangene siyahamba sesehambweni khona lapho okuzofika khona kuvale isifaya lapho uPostoli Paul uthi ngokulwile kulokuhle siqedile ibanga lakhe gcinile ukukholwa kwakho lapho sekuvala isifaya uhambe noNkulunkulu wahamba kahle usunesibindi sokuthi noma usugula usulele ubonke ngathi izinto ziyaphela uthi hayi iphathi yasomnye umama ngiyamhlonipha washona waseThekwini wayikholwa la mama ngokumbona kwami ukwenza kwakhe wayiveza izithelo zokukholwa ngaze ngatshela ngathi loya ungene ezulwini kusho mina ngaphathi kimi ngokukholwa kwakhe kuhle mawukholwa ungatshela umuntu wena ngaphakathi kuwe uyingqome unoNkulunkulu wakho umnxusa uthi Nkosi ngiyacela ngihambe kahle into ekufanele sithandazele ukuba singawe ekhuleni kwethu kuze kufike isikhathi sokugcina ukuthi kuvalwe ifire ngoba izovalwa ifire kepha asikholweni sisanikweni isikhathi asikholwe sisekhona leli gazi likaJesu elimahala masikholwe sisekhona uthi uhlabelelayo engalomswa ongaka usekhona umusa khona isikhathi lapho umusa khona uzophela abantu badlala abadlalile uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi sona sifazane kulesi sikhathi samanje sinenhlahla size sizohanjelwa sibancinyane sihanjelwa sibe nobaba uSibande noma uSibande bephathi wethu umusa kaNkulunkulu wonke lona so nganza kwethu asihambeni ke ngokukholwa masihambeni ngokukholwa singakuyeki uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi ngicela ukungena kakhulu MC Nkosi yami ungikhumbule Nkosi yami ungikhumbule Nkosi yami ungikhumbule Nkosi yami afangiwe lulwandle uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi Mathandekayo Nkosini ngithi ake ngisukume nje ngibingelele kuba wesimanje nomama saze sabusiseka kulelizwe lenkosi yakuthumana lapho bengingazi mina ukuthi kanti kukhulunywa ngabantu ababonakalayo nje khona la emhlabeni bengithi lokhu ngibona kudlala ividiyo nje kuyiphupho kimi kuyinganekwane ukuthi singabona kuba uSibande bengithi lo muntu obonakala nje ngayo le ndlela ebesimbona ngayo bengingazi ukuthi ngaphela isandla sakhe ngiyoke ngize ngisithinte kuba uSibande angibongeke bathandekayo Nkosini umfana waNthuli lo okhulumayo khona la kule ndawo umama lo wakithi uMasibisi besike sithi sihleli naye ngimbone lokho eyibuka ifoni ngimbone lo muntu khona into ayibukayo yini lo lokhu igqolozele efonini noma ngikhuluma nawe useza ukuthi ngithini ake ngilalele nami ngibuke awu siyalalelisa bese ngiyalalela ngizwe kuba uSibande ekhuluma uSibande ayasho ngendlela yokukholwa ukuthi ukukholwa kuyini ukukholwa esho uSibande ukuthi yena wayekhuze utshwala
kodwa wathunjwa ivangeli likaNkulunkulu lamthumba lamfonela ekutheni utshela abantu. Naye futhi wayengazi ukuthi kuyoba khona isikhathi sokuba ebe umthunjwa kaNkulunkulu. Bathandekayo enkosini, ukhulunywa ngento ezinhle kakhulu nayindlela. Ukhulunywa ngokukholwa. Bafowethu, mina ngilona ikhono. Omama babe esontweni, umama waye esontweni ngithatha esontweni sihambe siye enkonzweni eYoni. eYoni sifike khona uqhutshekwe, uthandwaze yonke into, kwenziwe yonke into ukudunyiswa uNkulunkulu ngendlela yonke. Kukhona incwadi yayifunda yaseDesperate. uNkulunkulu wakhuluma wonke lamazwi wathi ukuthi uNkulunkulu wakho ophezulu laseDesperate ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami, ngakhula phansi kwalelizwi lokuthi uNkulunkulu akekho omunye. Kuthe kwahamba ngiqala uvuleka ingqondo, aqhubeka amabandla. Kwakhona uNkulunkulu manje esibabonayo impela kuthiwa nangu uNkulunkulu akekho. Yangidida lento bazalwane, ngoba ngithi ukukholwa nje kuyinto enzima. Kukhona ukuthi uma uyingane ukhula, uthathe umama ethi hamba uye enkonzweni, ufike enkonzweni uyidonse, uyibambe, uyibone ukuthi cha, ngisendaweni okuyiyona engiyilethwe abazali bami, bathi nakho ukukholwa lami khona. Bese qhamuka amakholwa amabandla amaningi, bese iqhamuka ivunguvungu bekholwa abantu. Bese lihamba lelo bandla elalidonswa umfundisi wokholwa khona azedlulele emhlabeni uNkulunkulu amthathe. Usale bemahlikihliki lelo bandla, uzogcina umathintanyana nawe ulindeka kuleli bandla. Kwabanjalo-ke bathandekayo enkosini. Kodwa avela amabandla amaningi kulelizwe, kulomhlaba kaNkulunkulu. Sababona abanye begqoka imNazaretha uqobo lawo, siyazi ukuthi umNazaretha, kodwa uma selishunyayela ivangeli lashunyayela ngeyindlela abakhonje uNkulunkulu okuthiwa sibathandaza. Saqala-ke manje ukubuza ukuthi kanti ukukholwa yini, saduka. Sakhotha ukuba kwagumula amadolo sayidlalela phansi, sathi ake silinde mhlawumbe ukhona okubuye uNkulunkulu asidonzele khona asikhanyisele khona sisisemnyameni. Asazi lapho. Washumayela ubaba uSimande intshumayelo yakhe. Wayihlahla nje, wayiqala phansi. Wayisho lento ukuthi ngike ngaze ngathi ngikwelinye ibandla, kwafike kwathiwa leli gama elithi uJesu Kristu inkosi ngingayiphathi la kule ndawo. USimande usho kuleli bandla lele bese ngithi ngiyakulona. Inhliziyo yami iyathanda manje ukungena kulona. Kanti mina le yancwadi yangikhulisa ka-Exodus 20 yayingikhulisile ithi abekho abanye uNkulunkulu ngaphandle kwami, ngingazikhonzi ngingazikothameli. Uthe mase yisho uSibande le ndaba yokuthi uhambe waya kwelinye ibandla engase ngithanda ukusondela kulona, wathola ukuthi engalibizi leli gama, ngase ngiyadideka futhi. Bathandekayo, sibaningi singamakholwa la emhlabeni, kodwa sazi ukuthi sizokhonza. Sinenkinga yokukhonza. Ukukholwa komuntu kusenhlizweni yakhe. Ngisho ngevatha ugqoka ingubo ezimhlophe wenze yonke into, kodwa ushilo kakhulu. Uma ungavezi ukukholwa kwakho kubantu, uyizelezo ukukholwa. Uthe ubaba uSimande maye ishumayela le ntshumayelo,
ngiyibuka la efonini yangena enhliziyweni yami ngasho ngathi baba uSibande uqale kahle impumelelo yakhe uqale emlandweni wakhe. Ngase ngimbona ngase ngimthatha njengesithunywa sikaNkulunkulu. Ngase ngimthatha njengomuntu othunywe izwi ukuthi akazotshela abantu. Ngamthatha njengomuntu ongaba necala mengabatshelanga abantu lelizwi lomthombo wokuphila. Nesizathu sokuthi ubaba uNsimande ube isithunywa sikaNkulunkulu. Ubaba uNsimande wayehlahla kahle indlela yakhe ebathandekayo. Wayehlahla la esuka khona ukuthi yena wayesuka etshwaleni ebhodlela sona. Mhlawumbe ngabe ngiyabona. Wayisho lento wayehlahla ngathi mina hawu isithunywa sikaNkulunkulu siyathunywa ngoba akazotshela abantu iqiniso ngoba iqiniso alikho emhlabeni lamanasa. Ngisholo ukuthi-ke baba uNsimande noma kulukhuni inhliziyo zabantu ziqinile zikhulu namakhanda abantu aqinile likhulu, kodwa-ke kuvuma uNkulunkulu ukuthi umuntu athathe indlela yakhe ngoba esuke esemnikile amandla. Ukholo ludinga amandla, ludinga isibindi, ludinga iqiniso. Ukholo kufuneka mase uthathile ukholo usithathe isiphambano usithwale emhlamahlombe akho ukuthi uthathe ukholo, ngoba uma usuke ukholwa kufuneka uvumele noma iziphi izinto ezibuhlungu ezokwenziwa abantu kuwe uzibekezelele umelane nazo. Ngiyasholo ukuthi-ke baba uNsimande ivangeli lakho baba likhulu, lisiphiwo uNkulunkulu okuphila amandla okushumayela ivangeli. Ngelinye ilanga uyofika singaphezulu komhlaba kwalezi zihlahla nesimo sentshumayelo yakho. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Leli gama lichaza ukuthi lilodwa. Noma amabandla engaba u-3000 la emhlabeni. Kodwa linye igama, uJesu Kristu inkosi. Ngibonga baba uNsimande. Futhi khona igalelo elikhona uma sisho kanje sithi uJesu Kristu inkosi. Ngingaphandle nje komhlaba. Ukhona umehluko. Uma leli gama uzolithatha nje ujule ngalo uthi uJesu Kristu inkosi. Zithi ingane zami wema zemfonela isekhona. Yebo, utshela ubaba athanda kaqinise. Yini indaba nakwezinja? Hayi, ngizwe emsebenzini bethi ukhona udokotela odlulela wathi nangiwele ngamusho. Ingane yami ibambe idolo. Lokhu yathini ibambe idolo? Ibambe idolo kodwa inesi. Nake nalizwi inesi ibambe idolo emnyama. Inesi. Kodwa manje wema ngitshela ubaba ukuthi akakhuleka aqinise ubaba. Kukhona udokotela odlulela wathi nangiwele bekhuluma ngayo badlala ngayo. Kusho lokho kuyisibani njalo sokuthi mhlambe lo dokotela uzogcina ekhaya. Akwazi ukufaka ekhwapheni abenze umuntu uzokwazi ukuthi aphumelele. Abe yilento engidingayo mina ngoba ingane iyasazi isifiso sami engisifisayo kuyo. Ngitshela ubaba ukuthi akhuleka aqinise. Leli gama ngoba silibiza nje lapha ekhaya sithi uJesu Kristu inkosi. Hayi. Iyavutha imbiza. uJesu Kristu inkosi. Wethembekile uJesu. Ubaba wethu asibongelise uJesu Kristu inkosi.
egameni elihle likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho. Umphefumulo wami uyabonga uma sifika ekhaya ukhonzwa ngale ndlela. Babusise Nkosi yonke imindeni ekhona la namhlanje, ngoba ikhombisile ukuthi iyakuthanda futhi bayakwazi, bazimisele Nkosi ukukhonza baze bangene ekhaya ezulwini. Ngiyathandaza Nkosi ngibacelela leso sibusiso bengakafikile ezulwini, banezidingo zabo ngokuhlukana kwamakhaya. Siyezwa namanje ukuthi kunendodakazi kababa uLthule edinga umsebenzi, selokhu yabamba itoho isikhathi eside. Nabanye-ke abangashongo lutho banezinto zabo. Siyacela uNkulunkulu wethu, usithembisile kuJohane 14:14 wathi noma yini esicela egameni lakho uzosenzela. Igama lakho liphathwe kaningi kule ndlu, bayakuvuma Nkosi ukuthi uyinkosi. Ushilo-ke kuRoma 10:9 wathi uma umuntu ekuvuma ngomlomo wakhe uyasindiswa, uma ekholwa enhlizweni yakhe ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafile ukuba ngokulunga. Ususifundisile namhlanje ekuseni ngokukholwa ukuthi uthokoziswa ukukholwa, ukuthi ozayo kuwe akholwe ukuthi ukhona nokuthi ungumvuzi walabo abakufunayo. Siyezwa Nkosi ukuthi ngaphandle kwemisebenzi ukukholwa kufile. Ngiyacela-ke uNkulunkulu wethu nomusa ukuthi uvele ube uNkulunkulu kule mindeni esihlangene nawo namhlanje la. Usuthise ukulangazela kwabo ngobuhle njengokushilo ezweni lakho. Amahubo 103:5 wathi usuthise ukulangazela komuntu ngobuhle. Nkosi, sebevumile ukuthi uyinkosi. Ngiyacela ulenze izwi lakho kunoma yini abayidingayo, abadinga imisebenzi, abadinga noma yini Nkosi engaphambene nawe, ubanikeze kusukela namhlanje. Sizwe indaba ezinhle ukuthi njengoba bafika ekhaya kwaDube, wehla waphendula imikhuleko yabo, wehla waphendula iy'dingo zabo. Uma usasidinile Nkosi siphinde sibuye, siyafisa ukuze ubufakazi obunjalo, ngoba ushilo ezweni lakho ukuthi onendodana unobufakazi. Siyacela Nkosi Jesu ubuse kuleli khaya, ubuse nabo wonke amakhaya ahlangene la, ukuthi nalabo abakuthandayo Nkosi benemindeni eminye engakholwa, kwangathi imindeni yabo ingazana nawe igcine isindisa ukholo, bakuzwe lobu bumnandi esikuzwayo ukuthi uyaphila ngaphakathi kuthina. Ngenelela-ke Nkosi ngayo yonke indlela. Nangu umsebenzi owuqalayo ekhaya kwaDube, kodwa usukade wawuqala, kodwa uhlanganisa nathi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Siyacela ukhulise, siyacela Nkosi bonke ubakhulise baze bafinyelele ekulazini iqiniso. Njengoba usho encwadini kaTimotheyu chapter 2:4 wathi ufisa ukuba bonke abantu basindiswe baze bafinyelele ekulazini iqiniso. Ngiyacela-ke Nkosi ulenze izwi lakho. Nangu ubaba uLthule ngibeka kuwena nomndeni wakhe. Usekhulumile Nkosi, ukhulile ngezwi lakho njengoba ushilo kwizaga, wathi khulisana umntwana ngendlela okuyoba ngeyakhe. Sibonile Nkosi uchazile ukuthi kuhambe kwahamba kwafika la ibhideka khona, uvela izinto eziningi. Siyabonga ukuthi namhlanje umholele la eqinisweni likhona. Msize-ke uNkulunkulu wethu, umsekele ngesandla sakho sokunene sokulunga, akuzwe ukhuluma athi ungesabi uLthule, ngoba wena Nkosi Jesu naye, wena unaye nomndeni wakhe wonke, ubamba abantwana. Ngenelela-ke Nkosi kuwo wonke amakhaya njengokwey'dingo zabo. Busise ubaba uDube ngesifiso sakhe nomsebenzi osewubeke emahlombe akhe. Abathole laba abafana nalaba abakhona namhlanje abazoqhubeka bameseke nemikhuleko, naye abakhulekele, ngoba akekho ohlakaniphile uzongena ezulwini, kodwa ungena loyo othwele abanye nemikhuleko. Sisize-ke Nkosi sithwalane nemikhuleko, sikhumbulane emikhulekweni, ngoba akekho ongcono kunomunye. Phambi kobuso bakho siyafana, siyalingana sonke. Sisize Nkosi siphe ukuthobeka, ngoba ushilo ukuthi othobekile wena uzomphakamisa, uma ethobekile uzobaleka usathane. Siyabonga isibusiso sakho sihlale Nkosi phezu kwabo bonke abantwana bakho. Sikunikeza udumo,
sithi uJesu Kristu inkosi. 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 Amen. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siya eminikelweni egameni likaJesu. Bayabonga wena Baba nendothana nawe moya bayabonga wena Baba nawe moya uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba wethu namandla onke, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, balekelele uNkulunkulu abantwana bakho. UNkulunkulu-ke wena owazi isihleli, owazi inhliziyo zakho. Esakho-ke uNkulunkulu kusisicelisayo. Asenezeli Nkosi. Sakusifeke uNkulunkulu wethu ngabanye. Uyazi uNkulunkulu lapha abathathe khona, nalapho uNkulunkulu wethu namandla onke abanineke khona. Into ubandisele ngesakhe isibusiso kwelihle igama likaJesu Kristu waseNazaretha. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uNkulunkulu uthando lwakho ngezinto wanikela uJesu Kristu inkosi. sifike naphutheleni enkondlo yethu sizokhuleka sonke sibonge uJesu.
Nkosi umsebenzi wakho Nkosi siwuvale Nkosi sibuyisela kuwe Nkosi wenze Nkosi umsebenzi wena Nkosi owazi konke Nkosi emsebenzini wakho vele Nkosi impilakazi lakho Nkosi sikhumbuleke Nkosi moya ngcwele Nkosi sigcwalise babalungileyo Nkosi ezimpilweni zethu Nkosi Baba Nkosi sehlukanise Nkosi ngokwesezweni moya ngcwele ngoba Nkosi okwesezweni Nkosi kusezweni sidlalile Nkosi ezweni kepha Nkosi kasizizwa Nkosi masesifike Nkosi iqiniso lokuba Nkosi masibona Nkosi wena Thixo olungileyo Nkosi sikholeke moya ngcwele ungasishiyi Nkosi usibambe ngezandla Thixo olungileyo kuba nathi moya ngcwele Nkosi wena Thixo siyazazi Nkosi iy'nkathazo zethu moya ngcwele siphile empilweni zethu ezizimba Nkosi ukuba singakholwa Thixo olungileyo Musa wenkosi yethu uJesu Kristu nothando lukaNkulunkulu Baba nobudlelwane akube nalo naloyo phakathi kwethu inkosi Jesu sibuyela ndibandakanye Jesu Kristu inkosi.